Thokozani sanibona nechamako siyabonga ukukhiza lo from Umsamo Institute kunenokuba sekhaya ngithi cha nginizwile nesikhalo senu sokuthi niyalufuna lo lwazi kodwa ngendlela engikhuluma ngayo nalesilungu engisisebenzisayo uthanda ukungixaka kancane so sengithatha isinqumo ukuthi njalo ngolesihlanu ngizokhipha ama-video amabili leyo kuqala soba yesingisi nenye yesiZulu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokukhulisa umntwana ngaphandle komshado. Masingasebenzisa igama leso singathi i-co-parenting. Kodwa ngakhulukazi ngifuna ukubhekisisa lento yokuthi uma umama noma ubaba avela laxaza umntwana athi sengiyahamba athathe ikhwama zakhe aphuma ahamba angabonakali abuye after 5 years abuye after 6 years manje usufuna ukwakha ubudlelwano nomntwana kwenziwa njani nokuthi kumele ukuthi nigcizelele kuyini exactly kahle ukuze izinto zakho nezinto zomntwana zihamba kahle emhlabeni. Asiqale la. Ukuhlukunyezwa nokushayana i-gender based violence. If wena as umuntu wesilisa wazi kamhlophe ukuthi wena bawumshaya uma womntwana ngaphambi ukuthi uzama wakho ubudlelwane ngaphakathi kwakho nengane yakho kumele ukuthi uhambise imbuzi noma inkomo noma imvu noma siphi isilwane esimlenze 4 uyogeza lo wamuzi uxolise kubadala ukuthi ushaye ingane yabo. Number 1, very very important, kubalekile ukuthi ulungisa lokho kwenzile kuma womntwana. Okwesibili, ukuphika umntwana nokubanga umsindo nokudala ingxabano emndenini nasekhaya emzini abadala. Abadala ngihlezi ngisho ukuthi abawufuni umsindo, bafuna ukuthula nenjabulo ekhaya. Uma wena umuntu wesilisa wazi kamhlophe ukuthi wayiphika lengane wabanga umsindo, okay, manje usufuna ukubuya ngoba usiyabona manje ukuthi lengane isenesiphongo sakamkhize namadlaba kamkhize ufuna ukwakho ubudlelwano nalengane, wena kumele ukuthi ugeze lo wamsindo naloko kuphika komntwana kulungiswa lokho kuqala. Emva kwalokho usungakhipha ke inhlawulo whatever lokho abakhetha kwenhlawulo 2000 rand 1000 rand 5000 angazi ukubona ukuthi bafuna excuse inhlawulo ukuthi bafunani. Kodwa ngiyanicela bakwethu nigcizelele yabona lento engicale ngayo ukuhlukunyezwa nokuphika umntwana into ebalekile nabantu abaningi bathanda ukujomba lento ngoba abantu abafuni ukubhekana nalento abayenzile, abafuni nje ukubhekana nalento ukuthi yazini mina as usiyabonga mkhize ngiyenze lokhu therefore ngiyaxolisa. Okay, so please ngaphambi ukuthi uqale ukudlelana nengane lungisani lokhu qala. Uma kwenzekile lungisani lokhu qala. Okwesine manje sesifika esibongweni somntwana. Isibongo somntwana kumele ukuthi leyo ngane ayihlale nesibongo sikama wakhe. Even if inhlawulo isikhishiwe ayihlala nesibongo sikama wakhe. Uma wena wesilisa walobola leyo ngane yingane kakhabo mama, hlala nesibongo sikama wakhe. Kodwa wena as umuntu wesilisa unelungelo ukuthi ubathumela abakhongi bayokhuluma nomama nomndeni wakhe ukuthi cha sicela ukusebenzisa amalobolo esiwakhipha for umama, sicela ukwasebenzisa manje enganeni. Ikhishwe ingane kahle ngembuzi ingeniswe la ngembuzi. Emva kwalokho ingane ingasebenzisa isibongo sakho wena baba. Inhlawulo right kumele ikhishwe, kumele nikwamukele inhlawulo. Kodwa ilobolo nokushintsha isibongo somntwana, okay, asikho isidingo salokho uma wena mawengane awukufuni lokho. Okay, uma ukufuna ungakhipha kahle ingane ngembuzi ingeniswe ngale. Kodwa into wena umuntu wesimame right okumele uyithole inhlawulo. Into esingabiza nge-optional indaba yelobolo.
asikho isidingo sokuthi ukwamukele ilobolo lomuntu wesilisa uma wena umuntu wesifazane awuyifuni leyo ngane ukuthi isebenzise isibongo sikababa wakhe kukunina. So la ngizogcina khona, ngizocela ukuthi nina abantu besifazana, nina abantu besilisa, ningacabanga ukuthi izenzo, yabona lo hamba naye okwamanje, lo jola naye, mhlawumbe lo shade naye, izenzo zakhe ngaphambi kokuthi ashade nawe, ngaphambi kokuthi athandana nawe, nawe zizokushaya. Uma wena umuntu wesifazane ujola nomuntu wesilisa, wazi kamhlophe ukuthi unengane eyayiphikwa, noma mhlambe unomuntu wesifazane wamshaya, noma mhlambe unengane engakutshelanga ngayo, lokhu kuzokushaya uma yena umuntu wesilisa akakaze akulungise, ngoba uzomnikeza ingane igule ingane yakho, kanti ingane yakho wena u-right as umuntu wesifazane, ungene kulo mshado u-right, u-clean. Le ngane oyithola nalo muntu wesilisa ucindezelwa leyo ngane yaqala from the previous relationship ayithola. Nawe muntu wesilisa, umuntu wesifazane othandana naye unengane eyayilaxaza nje nobaba wayo, lokhu kuzokushaya ngoba uzothola ingane naye icindezelo lengane, kanti icindezelo leyo ngane le eyala ekuqaleni eyayithola ngesikhathi esesemncane. So please bakwethu, asibe neqiniso ngesikhathi sithandana nomuntu, asibe neqiniso ukuthi yazini okukhulu asibe neqiniso nomuntu wakho, ube neqiniso nawe ukuthi yazini ngiyazi ngenze lokho, hamba ekhaya uyokulungisa. Okugcina, uma wena umuntu wesilisa, umuntu wesifazane noma uma wengane wakulaxaza nomntwana, wamkhulisa umntwana waze baba na 4 or 5 years, wena muntu wesilisa unelungelo lokuthumela abakhongi kukhabo mama womntwana, okay? Ubatshele ukuthi cha, nina bakasibanibani, ingane yethu uSiyabonga washiwa nomntwana, ingane yenu uSibongile wahamba, sesimkhulisile umntwana usona 4 or 5 years manje. Ngoba simkhulisile, asikho isidingo manje sokuthi sikhiphe ilobolo for umntwana, ngoba sesimkhulisile thina. Sesicela ukuthi akhishwe kahle ngembuzi khona sizomngenisa kahle kamkhithi. Kuhamba kanjalo. Ukukhulisa umntwana counts as ilobolo for umntwana. Asibambe lapha ingxoxo yanamhlanje, ngizobe ngiqhubeka nesiqephu sesibili ngeviki elilandelayo. Siyabonga.